Shalom to everyone. Kingdom greetings to our fellow brothers and sisters in the Lord. They are greeted by Pastor Mthembu in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Lalelani ke bazalwane, on the 28th of November, we are hosting imvuselelo enkulu enamandla enoThixo. Imvuselelo egcwele uJesu. Awu hallelujah. Endaweni yaseMandlazini eRichards Bay. Sobe sinezipikha ke ezihleleke kanje bazalwane. Sobe sinendoda kaNkuluNkulu all the way from Vryheid, baba umpostoli uNdokweni, very dynamic preacher of the word of God. Siphinde sibe nobaba uMakhaye, umhlaba wonke uyadunguzela, uyamazi bazalwane, shumayela ivangeli lamandla, ivangeli likaJesu elisindisa abantu neliphilisayo. Uzobe khona phakathi kwethu the apostle himself. Hallelujah. And I'm so excited bazalwane. My father in the Lord, the bishop himself, baba uChiliza, uzobe khona ezoshumayela. Hey, nawe ndawo yaseMandlazini, awumncinyane, uNkulunkulu ukuhambela.